niwazondani amakhosikazi? Noma ngithi niwazondeni kangaka? Niwazondeni kangaka ukuthi seningaze nifune nidefende umbhedo? Indlovukazi isatshiswa ngokubulawa ikhawe eningi kuleya nkulumo. Isatshiswa umuntu ongayibulala ngempela. Isatshiswa ngokuthakatha. Niloku nisitshela ngendaba zeziketi zikanini ebizwa ngazo ukuthi hayi vele umuntu uyathuka. Cha, inkulumo ayiphelelanga ekuthukeni. Ibe nokusabisa ngokubulala. Ngisho ngabe kuthiwa ke sekhona ukuthiwa abaxolelene abantu kwasho wacima kunjalo, but lokho esikubukayo nje iyona indlela shuthi le eniphatha ngayo abafazi lapha kwaZulu na. Ngoba phela siyanibona la enkundleni zokuxhumana ne-defender leya behavior. Nithi right, indoda hayi kumele izobhodla pho, yabhodla, ebhodla. Mase sithola la endabeni kuthiwa nibulele abafazi nina nezingane, bese kufanele thina futhi kumele sikhulume ngaleyo nto. Iyohleze ngisho ngithi mina uma isizwe singenabukhosi obuqondile emsamo waso asiphili neze. Ngisho le nkulumo baba ngifuna nibuke into esezokwenzeka ke manje going forward. Uyabona uma uyinkosi uzohluleka ukuprotecta ubundlovukazi eduze kwakho. Phelile ngawe. In fact lobo bukhosi lobo sebuyisayinile incwadi yokufa uthi cha sesifile. Granted vele lapha emasebuka vele bekungekho, but i-demonstration njengoba kudemonstratekile ukuthi ukusho kwami mangithi ayikho le yanto. Manje sekuyademonstratewa ke manje ke ukuthi kuba njani uma uzodelela indlovukazi. Lezi zinto eziningi zokuhlukunyezwa kwabantu besimame zenzeka phambi kwethu sithule. Bese sizobhekhaphana la ukuthi hayi indoda mayediniwe kumele yenze njani. Washo wacima indoda enjani engakwazi ukuregulate ama-emotions ayo. Indoda iregulate ama-emotions ayo. Kanti masithi indoda sisho ukuthini? If wena ama-emotions akho ungakawanqobi. Imizwa yendoda imizwa enqotshiwe. Kuliwelane nabafazi. Izitha zingaka esinazo sikhetha nje ukulwa nabafazi. Abantu abazizalela izingane. Hayi ngidida mina, ngidida. Ukuba kuya ngami ngene indaba zabantu bengizothi mbopheni, but ke it's fine. Ngoba niyavikela la kuhlukunyezwa khona abantu besimame niyavikela. Yabona ukuba kuthiwa the roles were reversed. Kuyile yangane eyenza lokhu yakuthuka. Ngabe sikhuluma enye inkulumo namhlanje. Kodwa ngoba nayikhethela phela nayikhethela sikhuza kulungile. Kulungile ababhemi. La nibizana khona nithi hlangana, ake nihlangane ngokuthanda abantu besifazane. Ake nihlangane ngokubahlonipha.